Aliyantsumpa naye hey. Ngathi eholela month end. Wayibona insumpa kaDlen. Ngathi branch wabona wathi ihlahla sinama branch. Yi-branch insumpa kaDlen i-branch. Excuse. I-branch ngathi yasuka kanti bakala lo ibeke sayidini uthi. Nakubona Mtsuko. Insumpa kaDlen Lewis. Ay le insumpa yazi le insumpa la baba. Yo ngathi sichathulo ngathi uthatha isichathulo sibeke ebusweni insumpa kaDlen Lewis. Animtshela ngemsabi insumpa kaDlen ene gym ujima nayo. Igugu insimbi le insumpa popo uyayipolisha polish insumpa kaDlen uyaza walabona ibhodo ngaphansi limnyama kanjani insumpa kaDlen Lewis even nama mabulisa yini ubulisa nensumpa uthi hey bodlene uthi bonsumpa le nsumpa ineimpahla le nsumpa ya DJ ine gig le weekend le nsumpa leya nsumpa kaDlen ine gig le weekend idlala somewhere eManskral insumpa kaDlen insumpa yakhe iyahola lapha kule radio station ba suspend unathi nje ile nsumpa unathi akakhona ikhuluma yile nsumpa kaDlen akakona ukuhlala phansi yasinda ume ngeenyawo insumpa kaDlen ngathi tayera ifaka ama rim la insumpa kaDlen Yesu asinandaba insumpa kaDlen abantwana bakhe mabadlana naye bathi sanibonani baba ngicela ukubambezela kule nsumpa ngathi umzwinke evenda le nsumpa insumpa kaDlen ine chest pair insumpa insumpa kaDlen ale insumpa khuli yazi ine kepisi unofaka kepisi ayifake nayo uma ngene uthi abaDlen fanele bawele undercut kodwa abantu aba disabled insumpa kaDlen okay insumpa kaDlen sipimpule lento i-elbow insumpa kaDlen hashtag bravo kubhedlela kusesethi nidubani le SABC Bravo that guy is my hero that guy there's sometimes ukhulela lokushini kuyasiza you can tell that guy ukhulela suburb bamba inkunzi ngiyesa uthini we've been marked they're marking us okala unam round ka 3 baba le juveta ifakile ya jacket wena jacket yakhe yes go ngathi Gauteng but lo iPakistan or wenzani akamemeza bayam round ka 3 lokuthi what's wrong I'm the telephone bamba because bamkhoma ngesibhamu we've been marked akamemeza marked. Slungu, suburb, we've been marked. I heard that. We've been marked. Ngabukhwela lokushini. Vimba! Lokushini. Yeah, we've been marked. There's sometimes a slung probo siyadlupa. Yeah, true. Amthathele lela ibhanji balishilo bathe handkerchief. That handkerchief nama headphone ne phone we've been marked. And I want to Zimbabwe because we have a vendor. Don't bring that headphone. We have the audio, we have the video. No. Don't bring that cellphone. My first girlfriend was disabled. Serious? Yeah, I come like just love you. Hamba kanji. Isn't just yabaleke lokhu kama nguthi dopa amatshe lokhu. Ngithi bengimiza lekeleke ngithi lekeleke. Ngelinye ilanga kungana case ngiyambona uyakhuphuka uhamba kanje lokhu. Ngithi lekela ungibone kanjani nathi wophela uhamba kanje kule street. Ubucheria afuna ukungisurprise wathenga ekhumbula lamateki badama Spice Girls. Bagqokela i1 ukuthi inyawo zilingane. Bekakhudula inyawo makeza. Uthi mina kanti le lightning lokhu iduma la ngaphandle. Ulakaleka. Bonang. Ngapho bonang. Hayi la mntwana shema, la mntwana. Bonang is off limits, you know. Why? That was my idea. She's a darling, man. She's a queen. How? Yes. Why abelungu mabenza into wrong? Fanele sibahlangahlanganisa. Girl, fanele sithule. Sithulelani.
imisi iphukile abantu abanabantu babo abokunde baba abakhona ukuvimba manje badlise bafana balahla bomini ukuna la uyabamba uyatatazela uthukile ngenzeka nayo khona kulento uyathuka bese siyethula ngokuthiwa is your girl akaye azosithusela ngamaloya akaye All right. abantu abanamisi uzinto umntana kazinto akakhasi nokukhasa crawling umntana akakacrawling okay sengihambile nyahamba uyapha hayi siya la is a girl hayi akatshelwe mangabe uyenzile akatshelwe wayathula udeli nanga kana matrix amtshela every week udela una matrix uJulius naye akanayo bahlangene nodeli boyi2 abana matrix siyakhuluma ngoba uloke akava yena into afuna kenza akavale umnyango makahlele endlini akavala umnyango makahlele endlini yini baningi kodwa manje nabo abona lady siyakhuluma ngabo uyogela yena asithule hayi isiko You were earlier on talking about Pulani because you're not a Pirates fan, so. Oh, no. What does it have to do? You got everything, Baba. No, good parents they shoot ithombe ingagqokile e-bathroom doesn't really necessarily mean ukuthi nalo mntana abantu bekazishutela kahle amara papa uNkulunkulu namandla. Why Say that madoda. Umboyela umuntu. Yeah, Free soccer ball. Free soccer ball. Hayi la makhapha sihlale sihlangana nawo la free. Athena wethu wena baba. Kuna isuka hayi ngathi all star manzi enikiwe lena ayisuka. La mntana une curve. Yeah. Kumsicela ukubona i-curve jo. Yeah, yena ku wrong ukuthi bathanda somsake basifana. Kodwa uNkulunkulu baba siyabonga ukuthi kunezinto enje phambi kwethu. You know what that picture did? It separated it was a problem with my relationship. Because ufika endlini mina it usibonela lesithombe salentombazana uthi Sibisombe. Bathi bani upulana uthi hayi ubani uthi hayi uthulane. Ubhize mina nginandaba zeyithombe and uyazi kahle. As my first business keep at mbheke kunjani. And way out. Ngisibhekile ngani. Wangaqhokanga lo. Abantu abanesibindi wangaqhoka. Abantu abasithandi sho abantu abathandi. Ngadlula kanjani because itrap ufuna umuntu uzothini. Of course. Abona mawuthi ya uNkulunkulu phela lo muntu sibali yo. Hayi endlini hayi angizongibonisa abantu abaqhoka khona uphekile nje ubungolisa. Uphinga amapunapuna into yazi yamapunapuna usisiyembe izolo ngitshela ngamapunapuna. Ubani le ntombazana lehlala uyo lo Kim Kardashian wena lo da asu Kim lo upulana. Uthi awumazi nje uthi ngumazi lapho upulana. Hey sifake jive thina sishadile. Unjani? Uthi ngani? Ngani? Uthi ngithanda lamajuveta lo. Ngimtshela amagama hloko at least undlulile bheka umbhedo undlule wena uvuka wenzani? Mina ke ngiphiza amapunapuna lokushini phela kwento niyaziyo ke. She is hot. Hey bravo, hot is something else. She's our Zondo, our version of Zondo, hey? Hey makangahlangana noZondo. Hey fulana noZondo mabangahlangana hayi insimbi endlezinya. Zondo ngamkhapha kalela pika. Fulana ngasondela kuZondo kale yahupa. Fulana ngawa ngathi ugqoka ijazi kanti hayi uZondo. Yo fulana uZondo ubhekela umntana oh sorry. Spanish mapula Spanish. Excuse. UZondo ubheka uplana athi Spanish mapula phone. Angisangedwa. Akaxoshwa naye emsebenzini akaxoshwa. Ngeke umuntu osuspend uplana akasebenzi uzihlelele endlini.
ngihlela prop ngiyacabanga ukuthi what if uPulani beka eParliament yo bekuyona point of order EFF iphakamithi batla utsibura ke le tswela hore wetsala mo order nalo mama kazi uthi yo la mntana ukuthola ubunzima brathi bathi kibiline ngathi kuse home affairs wonke umuntu ukumbona uthi okay hey umile yazi la makhona nasekasa ngaSpani hey umile yena hey pole hey yala makhona manje egouti nasekasa hey ubuya ngapha wawugcokile namhlanje Nakumbuza kasina ugcokele namhlanje ayikufanele top uyazi ufanele yini fanele isipili